Siswami njani? Oyedwa ngeza azongimisa phela eceleni. Ufuna ukumisa uyashada. Siswami njani? Oh, ufuna umuntu ozokumisa, oza amashow akho, oza ngalana. Siswami ninjani bosesi? Siyaphila. Hayi siyaphila nathi. Nikhuluma nabafana. Labafana bendaba enkulu. Ima kuzo le ndaba enkulu qala indaba enkulu. Awuyazi? Haniyazi indaba enkulu. Nisontaphi? Hawu kahle niyasiphoxa. Yabo le video mangiyifaka umuntu ongayazi indaba enkulu usuke ehlubukile. Niyakwazi lokho. Amanisuka lana ni online nibhala ukuthi indaba enkulu media. Ko TikTok, ko YouTube, ko Instagram, ko Facebook. Mina ngayithola nibuye nize kunini. Kodwa akasikho ke lapho. Ni nagqoka uniform usigqoka angibona mina ngigqoka umNazaretha wami kanokusho. Nina nigqoka uniform kwenze njani? Nisuke nothisha? Yebo. Kuzowenziwa. Sizocela isibusiso, letha neflag, sizocela isibusiso. Nifunda ugrade ba? Oh, nizocela uNyazini. Okay, naze nabahle ngathi nama results engaba mahle ne. Kodwa sikhuluma nobani? Sanini indaba enkulu eyethu nomndaba enkulu kukhona shona nakubuye ekhaya. Indaba enkulu yethu. Nazo ke